Ndlovu. Mina ngumama Ndlovu. Ngihlala nomntwana uLikho Msweli ufunda esizini ugrade 11 H3. Nginenkinga. Sengithwele iminyaka. Kusukela nini befika la beyiqashi. Kwahamba umama wakho nophelele umsebenzi. Musuphelile umsebenzi uyagula umama kwaphela iminyaka. Kuze kuzofika la manje la endlini indlu iyaqashisa. Angisathola imali ngayo, sengiyabondla, sekumthwalo wami kuyona yonke into. Usizo nje engicelayo lokuthi kusizakala umntwana. Umntwana kunalo i-social worker. Indaba yakhe ke sengake ngayifaka ngathi ukwehla ngenyuka. Kodwa ke manje ngibona ingangisizi ngoba manje kukona konke ngithwele nje. Uphi umama manje ngoba umbhedo emthi angimboni. Uqeda nje ukuphuma ebusuku. Ingane yile ngisho esikoleni. Uya sibhedlele akhe ekhaya. Ibuya manje ntathakusa ingane ngase ngithi ngaye esikoleni ngoba phela imakufanele ilale iphumule. Ngizoya kuthisha omkhulu ngomtshela ukuthi kwenzakaleni ngoba ngicabanga ukuthi uthisha omkhulu uyalazi udaba. Sengake ngalibika i-social worker lomntwana bayigama Uthandeka Ngcobo i-social worker lomntwana ePine Town. Engisho ukuthi ke yiloko nje. Kuyimanje uqala unyaka le ngane nje ayinanye inform igugelwe kuyimanje yaye esikoleni ihamba ngenyifom egugile. Kufanele ngikhiphe imali. Imoto izole ebusuku kufanele asiwe esibhedlela kufanele ngikhiphe imali. Ngithwele bakithi. Manje umuntu ogulayo ngoba udinga ukuthi enzelwe amaparishi, enzelwe lokho nalokho agezwe. Kuleso simo esinjalo nenze njani? Imina nomntwana simile siyawasha ngithenga amapampasi siyamgeza amaparishi ingane ivuke ekseni esikoleni ngisale lana kuningi ngithwele nje. Siyabonga ke. Ngicabanga ukuthi uthisha omkhulu kukhona iway forward ezokwenzeka. Ngiyabonga kakhulu.